Sambatha madoda. Ah haleluya abasandani banjani babhekana nenkosi masebe kungethe izinkinga abasandani bona bayamangasa bona banaki inkosi masebe hluphekile amen haleluya abasandani banjani babhekana nenkosi masebe kungethe izinkinga Masebeshupe banake inkosi amen haleluya wahlupheka kaMaria uma belemana bamambeki laba bantu uma belesinto vela bathinteke impala kodwa uma sebeshupe banake inkosi amen haleluya wahlupheka kaMaria Inhliziyo eleqinisa ilakho kwesaba umifika sibini Inhliziyo eleqinisa ilakho kwesaba umifika kubaba Amadoda awufuthi bengakwenzela okunye laba bantu Babasadwa nabanye bafana noJohn wathungele Ninive na waqonde Tarshish ndazi yahlula naye Abasadwa nabanye bafana noJohn wathungele Ninive na waqonde Tarshish ndazi yahlula naye Abafundi kuphenduka ngeqiniso laba bantu madoda Ngeqiniso liyeke liwenzayo Basananda lifundu uphenduko ngeqiniso liyeke liwenzayo Wena utulikona ukhola kanjani ukhumbula inkosi usezinkingeni Ukhola kanjani ukhumbula inkosi usezinkingeni Awufuthi sibabona bavaleni inkomo amadoda ethi futhi mangabe sebenezinkinga amadoda besiyacela intandazo Uma belemana bamambeki laba bantu Uma belesinto vela bathinteke impala kodwa uma sebeshuphile banake inkosi amen haleluya Abanye madoda ngabagembula ngamasonto madoda abafundisi bafaka kakhulu imali emlindelweni madoda ngoba bayazi ukuthi yeza nakubo hawu madoda nasi isonto madoda iphenduka istokfela madoda TK uyibambela njalo imishini yakho mfaka Dube Dr. Post Isimenemene madoda sesigcwele emasontweni noma ungathi uyayitshintsha isonto yekwenye uzothola kufanana Oye kubonile ufoka Malax madoda
impumelelo suyitholile wena samna kusomanje sulale ematafeni usenzani sulale ushaye ifosho iyo le yabatitwalasa safuna impumelelo suyitholile wena samna kusomanje sulale ematafeni usenzani sulale ushaye ifosho iyo le yabatitwalasa abasanda abanye bafana lejoni wathungele nindifena waqonde Tarashishi nhlaziyahlula naye babusazibusise Jumayeli imihla namalanga amadoda umfoka kadebe ethi abantu abaphenduke ngeqiniso yini lokho abakwenza amabutho emadoda kodwa-ke mina ngithi bayophumula ngifile emadoda esilongisaphila ngeke mbayekele emadoda besesibona ubutho emadoda correction bachita lathi siwathumeza ngazi incingo amadoda Jesu yakala